Guys, igama lami Ama. I am a bridesmaid. Today it's my aunt's wedding day. Engimfisela kona, ngimfisela okuhle emshadweni wakhe. I'm honored to be one of the bridesmaids and I'm looking forward to this day. It's a big day for everyone in the family. We're so excited, we're so happy for them. And yeah, she's now officially Mrs. Mwane Clark. My name is Sive and I'm one of the bridesmaids. Unokulunga, we've been friends for so many years, I can't even remember. I'm so happy for her. I wish her all the best. Thixo ngase amsikelele umtshato wakhe. I wish her all the best. Sothola nangiyasho, ngiyasho, ngiyasho, sothola nangiyati, ngiyati. Hi, igama lami nguWendy Wakashezi and I'm the maid of honor. Namhlanje usuku lanokulunga olukhulu. Nokulunga is my best friend from junior grade. Sazana kudala. Namhlanje nje bethatha lesi sigaba sakhe sokuthi ayogana kwancane, ngimfisela konke okuhle umngani wami. Ngijabule ngale ndlela ngathi kushada mina namhlanje. So njengoba ezoqala-ke lolu hambo lakhe benobuncwane, ngibafisela konke okuhle, bephathane kahle, kwande ney'ngane nje, kube mnandi nje, kuba amahololo mncanca. Igama lami nguNokulunga Luthuli. Namhlanje it's my wedding day and lolu suku, it's a big day for me because as soon as I met umyeni wami to be, I knew ukuthi this day will come. Ngibonga uNkulunkulu for finally making this day happen. Kade sasifisa nomyeni wami ukuthi lolu suku luze lenzeke and libe impumelelo. Myeni wami, ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu for keeping your promise and making sure ukuthi yonke into ebengiyifisa ukuthi yenzeke namhlanje yenzeke. Ngiyabonga ngeqiniso lakho. Love you always. Oh, baba uLuthuli lo, kwaze kwamnandi sila sizoshadisa indodakazi. Siyayibongela, sekwaba imvela kancane okwenzekayo. Siyafisa engathi le nhlanhla eyitholile ingayiphathisa okwegazi amantungwa, ihloniphe emzini. Uphumzile Luthuli Ntintili, usisi omdala kaNokulunga, umagcino wasekhaya Nokulunga. Ngibafisela konke okuhle emshadweni wabo, benonhlanhla, babe kuNkulunkulu umuntu wesithathu emshadweni wabo, bathandane, bahloniphane, uNkulunkulu awukhusele umshado wabo. All the best. Oh darling, ngiyakuthanda wena, ungowami, ungowami, uthemba lami. Oh, ngiyakuthanda. Sanibona, umama kaNokulunga lona. Yo, umagcino wami lona ozophuma namhlanje. Bayoyi-3 kodwa uyena owumagcino esengimkhipha namhlanje. Ngaqala ngakhipha omdala uPhumzile, ngakhipha olanywa uNomlunga, uNombuso, ngakhipha uNokulunga manje. Ngithi-ke ngiyabonga kakhulu kuThixo, ngiyabonga kakhulu kuJehova. Engathi-ke ungahamba uyokwakha nawe umuzi wakho ngane yami, nibambisane nomkhwenyana konke. Before nenze yonke into, nithandaze, nicele kuThixo, nazi ukuthi akekho ofana noThixo, akekho njengaye ngaso sonke isikhathi. Nazi ukuthi noma nihambe esigodini sethunzi lokufa, aniyokweswela lutho uma ngabe njalo niguqa manine iy'nkinga, omunye menyuka, omunye ehle, nibonisane ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyakuthanda wemaye, wemaye. Oh darling, ngiyakuthanda. Oh darling, ngiyakuthanda wena, ungowami, ungowami, uthemba lami. Oh, ngiyakuthanda. Oh darling, ngiyakuthanda.